uJesu Kristu inkosi. Ngizothanda ukubulisa kakhulu kubaba umpostoli, umama umpostoli, abafundisi bonke, obaba, omama, iy'ntombi, insizwa nosonto sikole. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngumamthalane, ngumamtshele, ngwakhona la eHashini kule branch la ekhaya. Ngizobonga uJesu bazalwane. 5 minutes mncane kodwa ngizozama ukuthi ngithi ukukhathula masinya. Ngizobonga uJesu umethi okungenzeki kubantu uyena kuyenzeka. Nginobufakazi obuningi kodwa okwanamhlanje okuvuka enhlizweni yami ukuthi uma wami uhambe ngangazi engakangiboni, uma uhambe washiya lo waya omdala, uNkulunkulu kanti usazokwenza umsebenzi angiphendule, angiguqule ngibe umntwana omusha. Inhliziyo yami ikhalela ukuthi kungcono kube noma wangibona ngoba ubaba yena uhambe sengibonile. Ngizozama ukukhathula nobufakazi bami bube bufishane kodwa ngizama ukuthi ngikhe lapha nalapha okubalekile. Ngizocela Vuyile makuphela 5 minutes uphakamisa isandla. uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, ngizobonga uJesu uma ngithi okungenzeki kubantu uNkulunkulu kuyenzeka. Bengiwumntwana bazalwane obengezwe nje onekhanda eliqinile. Uma into ngiyenza bengiyenza ngingenandaba ukuthi isimo sithini, ngingenandaba ukuthi sengikhuziwe noma sengishayiwe, kodwa ngafika kuJesu kwaguquka lokho. Mina bengikwazi ukuthi ngilwele umuntu into engingayazi ngoba ngizazi ukuthi uNkulunkulu ungiphila amandla abengipheona ngiwasebenzisa endaweni wrong. Ngizokukhanda igaba ezimbalo ngeke ngikuveze konke. Ngizosuka nje ngifunda standard 1 wasebethu grade 3 manje. Uma ngifunda eprimary sasifunda nobhuti wayekhulile, akekho wayengangayi esikoleni, sifunda grade 3 engekho kodwa wayengangayi. Wayengihlupha kakhulu esikoleni uma kubhalwa, uma kuyisubject ayazi ukuthi ngiyayazi. Uma kuthiwa siyabhala ngizobhala ngiqeda thatha iexercise lamabhali akopisha. Uyasatshwa ke esikoleni nabanye bothisha babemsaba. Kwathi ngelinye ilanga nje sibhala ama-exams sifunda standard 1 ngibhale kwakopisha. Kwathi ngakusasa sasibhala izibalo, yathi ingqondo yami ngibhale masinya. Ngabhala walithatha iphepha wakopisha. Mise ngaliqala phansi, mina ngacela kuthisha ukuqala phansi. Ngathi uma sengiqedile, uma ngiphuma eminyango wazama ukungishaya ngoba wayemdala futhi esatshwe esikoleni. Uma ngishaya ngathatha idesk, amadesk ethu kayengeyona lenhlobo yamanje, ngavele ngaliphula ibheki, ngathatha iplangu, ngamshaya abazalwane ukuthi kwamba baze isikole sonke ngoba wayemdala nje kunawo wonke umuntu esikoleni. Ngimncane futhi ngizacile. Ngiyambonga bazalwane uJesu ukuthi angiseyena lo yamuntu. Uma iqhubeka impilo yami ngizokhetha nje ukumbalo, ngeke ngikusho konke. Ngithe uma ngifika le ngaqala khona ukusebenza, uma ngifika kunomlungu owayesatshwa wayeyibhunu. Uma ngabe elwa kwakuphuma wonke umuntu abaleke, kubizwa inkampani yama security ukuthi izombamba ngoba wayesatshwa nje. Kwathi ngelinye ilanga ngizwe umsindo, mina ngingapha umsindo ususa ngale yamakhishi mabili kwakuyihotela. Uma ngithi ngivusa amehlo sephethe immesi abantu sebebalekile sekuyachwaza sengisele ngedwa naye. Uma ngithi ngiyabaleka iminyango mbili, omunye ungapha omunye ungapha, lo ngala uvulwa umuntu ongale edining room, lo ngapha uvulwa ongale ekitchen ngoba kwenzela ukuthi ayinawo amahandle. Uma uphethe itray uphusha ngedolo. Ngizama ukuphula ukudonsa lo kodwa kufanele ngikuphushe ngingale ngivele ngiqhamukele kuyena. Mangiqhamukela kuyena adonsa ummese la ngoba phela uchef unemmese eminingi, azama ukungigwaza. Umethi yangigwaza ngaphusha isivalo, wagwaza isivalo wawuphumela ngale ummese. Ngabaleka, uma ngibaleka ngibalekela endlini engenawindi engenamnyango, enomnyango wokungena wodwa. Mase ngingaphakathi eze ingqondo enyithi angibaleke ngigibele phezulu kwesitofu, sikhulu isitofu siyavutha. Uma ngithi ngiyasondela ngithi ngizonyathela kabili ngigqumele ngale, ngathola iphini. Ngalithatha iphini, amaphini asehotela aba yinsimbi. Ngazivikela ngalo, ngamshaya umlungu owayesatshwa ihotela lonke, ngamshaya kathathu ngephini. Uma sengimshayile wafola, kwayila ngikwazi ukuthi ngiphume
ngibaleke mangiphuma ngaphuma sekugcwele sekuphuthuma omunye ubaba wayobikela ubaba wami ngokubaba sasisebenza naye waqhamuka ubaba isibhamu sesiphethe ngesandla wathi akakulimazanga ngathi cha kwawukuthi ngithukile sengiyakhala uma efika iboss isihlanganisa athi yena hayi bengimdlalisa ayingikhale kakhulu ukuthi ubengidlalisa ngithi wazi uzobona ummese ayawufice futhi ummese usesivalweni walimala okokuthi bazalwane ngicabanga ukuthi wabanamahloni akazange sabuyele emsebenzini wathi umephuma esibhedlela wafika esibhedlela wathi uphuka imbambe entathu wangabe sabuya emsebenzini ngizozama nje ukuthi ngijombe ngiyambonga bazalwane uJesu ukuthi angisalwi hayi ukuthi angisenalo ulaka angisalwi kuthe ngokuhamba kwesikhathi mangimukela uJesu lengamukela khona ngazizwa ukuthi angikalapheki ngiyambonga bazalwane uJesu ukuthi usenginqobele angisalwi sengumama osindisiwe gelekeqe uJesu Kristu inkosi Jesu Kristu inkosi.